yami isona sami uQhosha icala lami leleliphingo icala lami ingoma yami. Cha iyezwakala roll on wemacingwane. Kodwa ke iyahlekisa ke lento yakho qhawe ukuthi uzobona ama roll on. Lokho singathi mhlambe ke nathi sibone kuwe wena roll on enkulu yabo. I-roll on ke uyakuthi uma uyifaka ekhwapheni ihamba iphele uyabona. Shuthi wena usuphelile. Usuphelile awuseyona. Asikapheli ke thina. Silinde ke phela nathi siphele uyabona. Izoba inkinga ke lento yakho macingwane ukuthi wena ufuna ukusikhethela ukuthi kumele siphile nobani noma ufuna siphile nalabo usuke usuphila nabo okwangaleso sikhathi. Ngeke kukwazi ukwenzeka lokho mfoka macingwane, ngoba kahle wena ukuthi awuthandi ukubona abantu bengaxabene. Into ekuphilise kamnandi nje ukuthi ubona abantu bexabene. Ukuxabana kwabantu ke empilweni kuyinto enormal yabo. So ke sesingeke sikuphembe kungekho yabo. Ngeke sikwazi ukwenzeka lokho. Njoba nawe ubuzwana naye kangaka up until nixabaniswe lokho kunixabanisile. Asikaxabanike thina naye. Asisho futhi ukuthi ngesizixabana ngoba ikusasa ngeke ulazi. Kodwa asingakusukeli out of the blue, akube khona isizathu. Ngeke ke singaphili ke nalomfana wakini ngoba nawe usaphila nathi. Ukuthi akasaphili nawe asihlangene nalokho yabo. So ke musu ukufuna wena ukuthi sifune ukuthi ke usilawule yabona. Wena nje macingwane lofanga kuyayenza ukuthi uyilwele nje impilo yakho nomfana wakini ulwe nje ubhekane naye. Ungalokhu ubheke nabantu obone ngathi bayaphila naye ebesibona ukuthi nabo ufune kubafake lapho. Leyo nto ayikho right. Wena qobo lwakho nguwe okade zolo lokhu uma ungifonela ungincome la usho ukuthi angingeni izimpi ngiphakathi nendawo uyabona. Bethi noma bengidelela abantu ngokuzwana nomfana wakini yabo. Ugijima wena ufone uzoncetheza la kimi yabo. Uzosho ukuthi bayangisukela bangifaka evikweni ngenkani. Wena namhlanje uwe usuwenza lokho qobo lwakho. Manje ke ngiyaxeka mina ukuthi kahle wena kanti umuntu onjani yabo. Namhlanje angisenalo izwi lokucula. Into engithanda ukuqhosha ngokwenza kwakhe umfana ngempela lona ke bekhonze kakhulu insizwe iphopha lakadikadika. Kodwa wenza okuhlukile. Uthema ngabe naye sekhombisa ukuthi unayo uyigagu yangena emculweni. Akangazama ukusontiza walisonta wayitshiwa zama ukuyijika lento engelona uKhosha wayisonta lento efuna ukuzosondela kumgqumeni kushuni webhova. Waqhamuka nento yakhe nje ke ndobuzo enamathele naye kushuni wakhe. Unamathele uthe nje neke kushuni wakhe. Yabo. Namhlanje angisenalo izwi lokucula. Yeah, iphinde ingihlekise leyo ukuthi into yami ngeke iziye ndawo. Okay. Yeah, into fine noma ngathi uyifuture kunayo wengizwe. Kodwa into engichaza ngeyodwa mina wemacingwane ukuthi mina kaze ngilambele kuwe nangelilodwa ilanga. Kunalokho uwena obukulambele kimi. Fona lapha ngisana petrol lapho angina petrol. Usho wena yabo. Bunikeze imali ungayibuyisi. Akaze futhi ngohluphe ngalokho ngoba bengazi ukuthi siyaphila. Ngingazi ukuthi singama roll on. Yabo. Akaze mina ngilambele kuwe kodwa wena bukulambele kimi. Angazi kangaka uboleka imali ngonikeza. Iyodwa iclip ekunayo.
uyiboleka nje imali ngengisenale yefoni ayikwazi ukushiya inkulumo ngizoyifaka futhi la beyizwe boleka imali yabo and akusimi ngedwa baningi abacula baboleka imali ungayibuyisa yabo akuyona into engathi ke into futhi le bengathi ngayifaka enhlizweni ngoba akekho umuntu ongaxakeki umuntu uyaxakeka kodwa I was not expecting you ukuthi kube wena okhuluma ukuthi ngempela into yami ngeke iziye ndawo yabo yeah lokho nje ngingakusho yebo lokho nje ngingakusho mina yindoda ngempilo kancane ngisuke ngangahola la emsebenzini manje kunematha encane ngidingawo la khona umuntu afike ngimbukhele iflight ezamena yabo funa imali encane nje mfethu mangizama ngayo mfethu mhlawumbe ngizoba ngcono next week ni imali encane ngicela ukuthi noma kungaba 8,000 ngoba uma uzokwehla phela ngisengiyambona mina next week bayisekhopho awunayo lethi e-wallet manje ufike ngikhuluma ngoba lo nto ifuna umuntu one-account yakwa-FNB manje mina ngine-account yakwa-Standard kodwa fanele nawe ndoda uyithi ube nayo i-account yakho kanjani mina ngino-absa no-FNB bona ama-alternate ake ngifuna umuntu ono-Standard ono-FNB yabona uma nginikeze yena angenzena ngenza iplani ke macingwane ngibona okay so kulokhu ke kokuthi ke into yami ngeke iziye ndawo ngeke ngiphikiseke lapho macingwane ngoba wena mhlambe ubuye phela uchitha amathamba mhlawumbe usachithile wabona ukuthi hayi kuyabheda kumqhosha rest ngeke azafike ndawo kodwa ke engingakusho nje kuwena mina ukuthi lokho kobe ngadalwa ukuthi ingoba ngiyi role owner lo mfana wasenkandla lo kade nawe uyi role on naye yabo so ke akube ngadalwa yilokho baningi abantu abangazwani nomfana wakini kodwa bangaphumeleli akusho ukuthi impumelelo ekhona emculweni idalwa ukuthi kumele ungazwani nomfana wakini ukuze uphumelele cha baningi abangazwani naye kodwa abangaphumeleli baningi futhi abazana naye abangaphumeleli so ke lento yempumelelo ijule kakhulu so ngeke wazi ukuthi uNkulunkulu uphatheleni ngalokho lokho ukuthi ke kuyasho ukuthi ngangumlandeli akulona ihlazo lelo ngangumlandeli kaMgqumeni and I'm proud of that because ngilalo umuntu owayecula kakhulu futhi ecula kahle nawe futhi wawumthanda ngisho ufike emsakazweni nje wakhuphuka ngengoma zakhe kakhulu so nje ke kuba umlandeli wakhe akuyona nje into engathi iyihlazo leyo akuyona ke futhi nento mhlambe engaba nomthelele ekuthenini mhlambe uma uzwa ukuthi anginayo ivoice yokucula nje obusho nje inomthelele ukuthi mina ngangumlandeli okubulima kangazi kuqhamukapi ukuthi nginobulima ubulima mfowethu ubuqala manje ukubona ngoba nakho wena ungasezwana nomfana wakini usezwana nomfana wakini ubungaboni ubulima kini ububona nje umuntu ohlakaniphile impela ohlakaniphile kakhulu kodwa ngoba nakho awusazwana nomfana wakini manje usubona ubulima kini awuthi mfana nawe lempana hayi awuyinakekela ibrand yakho manje yabona ukuthi sana siyabunga mfethu and bayalalela ke manje yabona kale album ekhiphile ngifuna ukutshela uyofika yeah sebezoqala ukuzondaka abafiki manje sizoba nezithaka ngoba bebekuthanda nje ngoba benganinakile bengakuboni ukuthi inkinga noma usuveza ukuthi inkinga hayi ke siluleka ke siqalile kodwa ngeke abalunga ngoba wena uyisilime esihlakaniphile ngeke abalunga ngoba nakade ngakubona ekhululeka manje ngithi udala ngibona lokho bese ke ngiza kulento yakho ishilo yokuthi nginamalimi ngiyakhwiciza ihlathi zaseshowe nginamalimi ekhwiqizayo angazi mhlawumbe wena usuwasinda kuwo ngangugcina nawe asikushiyeke lokho kwesize kula ekukhwicizeni ngiyathemba ukuthi abantu
ngizoba provela ukuthi umuntu okhiqiza kakhulu mhlawumbe wena, mhlawumbe nawe lonto ngiyifunde kuwe. Yabo. Ngizokwenzela isibonelo nje sodwa. Ngoba angifuni ukubeka izinto eziningi engena proof. Uzokhumbula mhla ngithuke umphako la ngenkulu inhlamba. Wena macingwane since washiphelana nomfana wakini ubonakala umuntu ohamba kakhulu nembangi yakhe. Yabo. Of which is good because you made your own choice. Futhi ngeke uze uquestion umuntu makunalokho. Kodwa mhla ngithuke umphako. Wena ophansi phezulu ungasalala ebusuku ungifonela up and down. Ungifonela ufuna ukuthi mina angahlali ngingenzi lutho, angihambe ngiyovula icala, ngivulele imbangi yomfana wakini ngoba nakho mina ngithuke umphako. Uthi ngingavuleli ngisho umphako, angakhulumi kakhulu ngoba iclip ikhona. Nansi bekuzwa abantu ukuthi wena ke nje ubuthi mina ngiyakhwiqiza nje, umuntu okhwiqiza kanjani? Awu mfethu mina ngiqhaza uyikhongile mntaka baba. Awu. Mfethu uyazi uhlala ubukela siushaya. Manje zavela zazothi ufuza egcekeni. Kodwa kumphako lokho akusho uyahlambalaza. Inhlamba cha inhlamba. Inhlamba ke mphako. Yabona ngiyaqamba lokho ukuthi lokho kwembuzi ngoba lento kuthiwa ugadla ke lokho yabo. Yebo. Ugadla kodwa lokho kusho umphako ke kungithuka ke lokho ya. Hayi futhi lo uyathunywa wena. Ngoba phela umthandi besebenzisa ubuciko bakhe bembobo. Phela i-album ekabane kalokho. Lokho akusakwile utho. Awuphaka kajimisana ngani akathi gijimisana enkantolo bafana ngemibane lento leyo yazi labo ke ipop. Hayi ngeke. Ya, hayi wena mkhulu mina bengibona ukuthi lento mvedane ngizibe nje ngiyeke ngoba khona vele abantu bazongithuka phela bengithuke ngayo. Bengithuke ngayo nje lonke izwe leli. Kodwa ke mhlawumbe ke ikugcina kudlulile naba nozondo bake bavela beyinqunu. Abantu bahleka bagcina bekhohliwe. Kufanele uyenze into ezokunika imileage bese iphinde ihambise isifundo. Hayi ngizwa ngoba cha kodwa ngoba ngitshela ukuthi mina approach wena nje wena ungavuka ekuseni uyovula icala futhi ungabophi umphako wena futhi uvele ubophe yena la ayi bafana yabona abafana ibheke enkantolo ngoba wena zosukuma sokho ngapha siyokuseka yayizwa lo uzobopha injinji baphela umnini ngabe usaqhuba umdlalo omnandi ozokunikeza nawe imileage yayizwa lo i-defamation of character ngoba wena ungathi uyafika emcimbini nawe uthi ufamuse ihlathi noma uthi uthumela abantu usuwonele awuzawuqashaqashwa ndawo wonakele makushana abalandeli kwafayedwa nje umlandeli kwenzakalani ke ngathi kanti mawushaya umthetho lapha usayithatha lento uthola udumo naye nawe uthola udumo langempela olomhlaba kudumo lomhlaba kanti losenkantolo ngoba wena kade ugcishe eviyweni wena ubuzamile ukubasa center kodwa usethathile wagcishe eviyweni likamgodi ngenkani yabo hayi manje ke into ezokwenzeka ngalesikhathi uthu uyovela enkantolo wena sekuphuma idate yecala umgodi yoqhamuka koseke zosuke isizwe sebenza bayizokoseka yabo kusuke ezakwagoqa siyothi mvo enkantolo nabo ngapha aqhamuke ibomvu sisamalungelo enkosi manje ke uyabona ukuthi bafana ke lapho ke sekuthatha lento yimeka kodwa izinga ke manje wena uyalwa lapha inkantolo izomhla wena ithi akahlawuli yabo akahlawuli ukuthi isithunzi yabo yabo ngoba leyo nje definition of character you need to fight it legally vele wena yabona kade sayilindele lento ukuthi umasikade ke sigijimisa le nkantolo laba banegama unegama lesithonzi sethu futhi abantu mina ngizama ngikhuluma ngibala ukuthi kahle hle umnikazi wawo yonke lento umnikazi walento yabo kodwa uNkulunkulu emhlele edlozi lakini nawe uyahla manje ngakho yabo uyahla batshengisa ukuthi umdala kopha umlando ubuqala ukuyongena enkantolo yabo
iyashikila inkunzi emnyama neshobalayo iyashikila inkunzi